Namhlanje siphetha ngoYamkela Nuba odume ngelikaKing Nuba nongaconsi phansi enkundleni yezokuxhumana ngoshuni wakhe wobudliwa. Le nsizwa ehlanganisa iminyaka engamashumi 22 okuwusuku lwayo lokuzalwa namhlanje idabuka eMatsheni eMzimkhulu KwaZulu-Natal. Ithi futhi yona iyinkosi yamabhinca vele yabuthola bulahlile lobu bukhosi yabudla-ke. Sithi usuku oluhle lokuzalwa kuwe King Nuba. Mbukeli usale kahle. Wema, yimi uKing Nuba, yimi inkosi yenu nje, bafana bami ngeke lunke, wema, ay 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 we. Sanibonani bakwethu. UKing Nuba lo boss wezibiliboco umuntu ogqoka kahle. Seke nginqena nje nokusho nje ukuthi ngigqoka kahle kuba kuthiwa ngiyachoma. Ngenxa nokusho ukuthi le bhantshi engiligqokile leli u-15000 ungathenga ipholo noma ileli eliphushwayo or uthenge itheze engenamabhreki. Sengisho ukuthi kukhona abahamba ngejazi lami but mina into engiyigqoke emzimbeni ngize la kwisicathulo sami. Lana ke ungathenga imbuzi eziwu-4 uqashe nomelusi, yabo, umqashe nomelusi ngoba lesi u-4000 nje. Ngithi wema, hayi ukuthi ngiyachoma nje, ngiyanibonisa nje, ay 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 we. Wema, yimi uKing Nuba, yimi inkosi yenu nje, bafana bami ngeke lunke, wema. Ay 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 we. Sanibonani bakwethu. UKing Nuba lo boss wezibiliboco umuntu ogqoka kahle. Seke nginqena nje nokusho ukuthi ngigqoka kahle kuthiwa ngiyachoma. Ngenxa nokusho ukuthi le bhantshi engiligqokile leli 15000 ungathenga ipholo noma ileli eliphushwayo or uthenge itheze engenamabhreki. Sengisho ukuthi kukhona